uNkulunkulu sonke uyasinika amathuba. Uyazi ngicabanga nje ukuthi ngesikhathi sesesikoleni kunezingane nje ezayigqamile okwakwazi ukuthi izinhle futhi zifunwa yibo bonke abafana futhi ziqoma bese kwakhona izingane nje kwakwazi ukuthi zingamazumba akekho nje umuntu oyinaka indaba yazo bese kwakhona futhi abafana okwazi ukuthi hayi laba bawo clever futhi bayibamba izingane bese bakhona labo nje okubonakala ukuthi bayithithizela kodwa uthi uyabuka emva kweminyaka uma sesesiqeda isikole bonke laba ababegqamile ababebahle beshela ngapha nangapha nalabo bafana okwaziwa nje ukuthi bayibamba izingane ubone sebephuphile futhi isingasekho indaba yabo bese kuthi lawo mantombazane ayibukeka ngazuthi ayibukeka engamazumba emabi uthi uyabuka emva kweminyaka uthi sebaqeda ngisho izikole ubone labantu labo sekuyibona sebebahleke manje ke kuyibona nje impela sebezibabuli yabo bese kuthi labo bafana okwaziwa nje ukuthi bayithithizela ubone futhi sebephumelele empilweni sekuyibona abafundile sekuyibona futhi abasebenzayo impilo nje sibahambela kahle sekuyibona futhi abagqamile manje uyabuka ukuthi sonke empilweni siyalithola ithuba kunomuntu okuthola kuqala ushesha agqame kanti kuzosheshe kuphele bese kwakhona umuntu ophuzayo ukugqama uthothi ugqama ekugcineni kodwa nje sonke siyalinikwa ithuba.